Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ukukhanya kwelanga. Ukuphupha ukukhanya kwelanga ngokujwayelekile kubhekwa njengophawu oluhle futhi oluqhakazile. Leli phupho livame ukubonisa ukukhanya okusha empilweni, injabulo kanye nentuthuko. Kungase kusho ukuthi ikusasa lakho liyakhanya. Ukukhanya kwelanga ephusheni kungasho ukuthi izinto ebezikade zingacacile empilweni zizocaca futhi zizokhanyisa indlela yakho. Lokhu kungase kube isibonakaliso sokuthi izimo ezinzima zizoba lula. Ukuphupha ukukhanya kwelanga kungaba uphawu lwesibusiso kanye nempumelelo. Kungase kusho ukuthi izinto zizokwenzeka ngendlela oyifunayo noma uyazizwa uvikelekile futhi uthembekile. Uma uphupha ukukhanya kwelanga ngemumva kwesiphepho noma isikhathi esinzima, kungasho ukuvuselelwa, ukubuyiselwa kokuthula noma ukuqala okusha. Ukuphupha ukukhanya kwelanga kungaba isixwayiso sokuthi udinga ukubheka izinto ngeso elihle futhi uzethembe. Kungase kube ukukhumbuza ukuthi kufanele uqhubeke nokusebenza kanzima noma uvule amathuba amasha. Ngokomoya, ukukhanya kwelanga kungaba uphawu lwenkolo, ukukhula ngokomoya noma ukuxhumana nobukhona obuphakeme. Lokhu kuvame ukuvezwa uma uzizwa ukhanyiselwe noma udinga ukuholwa endleleni yokuphila. Siyabonga, nisale kahle.